أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الله ولي الذين آمنوا يخرجهم من الظلمات إلى النور والذين كفروا أولياؤهم الطاغوت يخرجونهم من النور إلى الظلمات أولئك أصحاب النار هم فيها خالدون. اللهم احفظنا اللهم احفظنا اللهم احفظنا. Ngicela u-Allah umdali wethu sonke angivikele kusathane ongathandwa. Egameni lika Allah onomusa onesihawu. Allahu waliyu. U-Allah ungumvikeli. Allahu akbar. U-Allah ungumngani wabathi alladhina amanu, walabo abakholwayo. Yukhrijuhum min adh-dhulumati ila an-nur. Labo abakholwayo kuye uyabakhipha ebumnyameni abalethe ekukhanyeni. Allahu akbar. Walladhina kafaru awliya'uhum at-taghut. Kodwa labo abangakholwa, Allahu akbar, bona bayini? Bangabangani bosathane. Labo abangakholwa bangabangani bakasathane, bangabangani babo bonke labo abakhonza izithombe. Kuleli verse leli kubalwa amaNazaretha, kuleli verse leli kubalwa amaHindu, kuleli verse leli kubalwa izinyanga, kubalwa izangoma, kubalwa bonke abakhonza amadlozi. Kuleli verse leli kubalwa ama-Watchtower, kuleli verse leli kubalwa amaRoma, kuleli verse leli kubalwa amaKristu, kuleli verse leli kubalwa amaJuda, kuleli verse leli kubalwa abathwele, kuleli verse leli kubalwa abathwalisi, kuleli verse leli kubalwa abathakathi, kuleli verse leli kubalwa yonke inhlobo yobusathane ongayicabanga kuleli verse leli. Allahu akbar. Yukhrijuhum min adh-dhulumat min an-nuri ila adh-dhulumat. Basusa abantu ekukhanyeni babaholele ebumnyameni. Bonke labantu laba engibabalayo. Allahu akbar. Ekugcineni Allah uthini? Ulaika ashabun nar. Bangabangani bomlilo. Bonke labantu engibabalayo. Ake nguphindele futhi. Uzondele into ekhona. Kodwa mawungithuka yenza ivideo, ngisakutshela namanje, mawungithuka yenza ivideo ungithuke ubona umhlaba wonke. Ngiyakuphindela futhi, u-Allah uthi nina engizonibala manje ningabangani nezithando zomlilo. Ulaika ashabun nar hum fiha khalidun. Niyongena kuleyo mlilo ningaphinde niphume. Niyongena kuleyo mlilo leyo nishe ingunaphakade. Allahu akbar. Allah uthi niyinkunzi esihogo. Waqudu an-nas wal hijara. Niyizinkuni zesihogo kanye namatshe nina engizonibala, ngiyaniphinda futhi ngiyanibala. Ningizondele into ekhona. AmaNazaretha. Angikhathali ukuthi unhloboni yeNazaretha. AmaKristu angikhathali ukuthi unhloboni yomKristu. AmaRoma angikhathali ukuthi unhloboni yomRoma. Izinyanga angikhathali ukuthi unhloboni yenyanga. Abahedeni angikhathali ukuthi unhloboni yomhedeni. Abathakathi angikhathali ukuthi unhloboni yomthakathi. Ababulali angikhathali ukuthi unhloboni yombulali. Abathwali angikhathali ukuthi unhloboni yomthwali. Abathwalisi angikhathali ukuthi unhloboni yomthwalisi. Ama-Watchtower angikhathali ukuthi unhloboni ye-Watchtower. AmaJuda angikhathali ukuthi unhloboni yeJuda. AmaHindu angikhathali ukuthi unhloboni yeHindu. Abakhonza izithombe, abakhonza imvelo, ama-scientist abangakholelwa ukuthi umdali ukhona. Yilabo ababiza ama-agnostic abakholelwa ukuthi umdali ukhona kodwa akanasabelo ekwenzekeni komhlaba, ekuhambeni komhlaba, ekontroleni umhlaba. Wagcina ngokudala kuphela umhlaba uyazenzakalela, yonke into eyenzakalayo iyazihambela yona. Umdala akasenasabelo, akasenamandla okwenza lutho emhlabeni.
nalaba abathi umdala akekho nhlobo ababiza ngama-atheist, nonke nina enginibalile, amaKrestu, amaRoma, ama-Watchtower, abakhonza amadlozi, abathwele, yinyanga, izangoma, wonke umuntu onabanye onkulunkulu azi ukuthi umdali wakhe ukhona, azi ukuthi bonke labo onkulunkulu laba abakhonzayo abadalanga ngisho impukane, abadalanga ngisho iphela, abadalanga ngisho imvukuzane, abadalanga ngisho inyoka, abadalanga ngisho isihlahla, abadalanga ngisho imbali, abadalanga ngisho isithelo, abadalanga lutho. Wazi kahle onkulunkulu abangadalanga zulu, abangadalanga mhlaba, bonke labantu laba engibabalayo, umdali uthi for labo bantu labo, uma ngabe bephila emhlabeni baphila ngaphansi kwesiqalekiso sakhe, uma ngabe befa bafa nesiqalekiso sakhe, uma ngabe befika emathuneni abo bayofika bajeziswe, bayofika baqalekiswe ngoba bafika vele nesiqalekiso sakhe. Ithuna amathuna abo mabefika emathuneni lawo bantu labo angeke bamukeleke kahle, bayojeziswa, bayophatha kabuhlungu, bayophila kabuhlungu emathuneni. Laba bantu engikhuluma ngabo, mawungangikholwa vula iBhayibheli kuLuka 16, iBhayibheli lakho kuLuka 16 kuverse 19 wehle nayo uze ukuthi umuntu ofana nawe, wena mNazaretha, wena mRoma, wena mKrestu, angikhathali ukuthi inhloboni yomKrestu, usindisiwe usindiswanga, as long uwumKrestu, wena mWatchtower, wena mJuda, wena nyanga, wena sangoma, wena mthakathi, wena mkhunkuli, wena Hindu, wena okhonza umlilo, wena okhonza ithombe, wena okhonza ithwalo, wena okhonza imali, wena umhedeni ongakholwa, angikhathali as long wena unabanye onkulunkulu ngaphandle kamdali wakho, angikhathali ukuthi inhloboni yomuntu ozibiza wena ngekholwa, as long wena uNkulunkulu usathi mangabe umkhonza umxube nendalo yakhe. Ngikhuluma ngawe manje, ngifuna ungithukele into ekhona ukuthi ngikutshelile, noma usufika lapha phambi komdali usho ukuthi umbatha wangitshela, ngaqhuba ikhanda lami eliqinile, ngaqhubeka mina nokuba yiNazaretha, ngaqhubeka mina nokuba umKrestu ngenkani, ngaqhubeka nokuba umWatchtower, ngaqhubeka nokuba umJuda, ngaqhubeka nokuba iHindu, ngaqhubeka nokuba iRoma, ngaqhubeka nokuba inyanga, ngaqhubeka nokuthwala, ngaqhubeka nokuthembela ezinyangeni, ngaqhubeka nokukhonza amadlozi. Uyobe uyiphendulela wena phansi komdali wakho. Ngaqhubeka mina nokuthi umdala akekho, kodwa ngizibona mina ngikhona, kodwa ngaqhubeka ngathi umdala akekho, kodwa mina ngizibona ngikhona. Ngaqhubeka nokuthi umdala akanasabela emhlabeni, ngaqhubeka nokukhonza umlilo, ngaqhubeka nokukhonza imali. Ngalelo langa lelo umdala uzobe kubuza. Ngifuna ukuthi mina ungizonde, ungithuke, ungizingele, ungesabisele into ekhona ukuthi kodwa iqiniso lona ngikutshelile, angizange ngikufihlele lona. Ingakho umdala ethi fa innama alayka albalagh, okwenu ukuthi nidlulise nje umlayezo kuphela, wa alayna alhisab, ukuthi ke bayithatha inkolo abayithathi kukimi nabo, lokho yimina engizobehlulela ngaloko. Okwethu ukuthi sidlulise umlayezo ukuthi thatha lento ayinabungozi, la ilaha illallah, shono wothi akekho omunye onelungelo lokukhonza ngaphandle ka-Allah, ngaphandle kamvela kuqala, ngaphandle kamveli nqangi, ngaphandle kamdali weinto zonke. Shono nje lokho kuphela, uthathe lento wena engenabungozi. Uma ngabe wena usakholelwa ebuthathwini bukaNkulunkulu, hayi usesenkingeni mntana sekhaya. Mangabe wena usakhonza uShembe usenkingeni, mawusakhonza uLhanyana usenkingeni, mawusakhonza umlise usenkingeni, mawusakhonza idlozi usenkingeni, mawusakhonza inyanga usenkingeni, mawusakhonza imali usenkingeni, mawusakhonza isithombe usenkingeni, mawusazikhonza wena self wena usenkingeni, mawusakhonza utshwala usenkingeni, mawusakhonza insangu usenkingeni, senkingeni enkulu. Ngithukeni-ke ninginyefule nisho konke nikuthandayo ngami, ngukulindele vele lokho. Wa akhiru dawana anilhamdulillahi rabbil alamin.